Monica. Monica. Yini? Uchaza ukuthini musho njalo? Angithi phela bengikutshelile ukuthi upakishe impahla zakho. Angihambi. Ngobani? Ngoba ngifuna ukuhamba. Ngiyakuzwa lokho kodwa ngobani? Ngizotholani ngokuhamba vele? Ngiyacabanga ukuthi kuzomela ucabangisise lento before enze umbukiso phambi komndeni. Noma ucabanga ukuthi angazi ukuthi kwenzakalani uma ngekho la? Angithi wena utshela wonke umuntu indlela engikhathala ngayo. Wena nje bulokhu uhleli la endlini uhleli la ekhaya. Selokhu nje mina nawe sashada. Nogogo naye. Naye nje bekukhona into enhle wena bekuhlelele yona. Manje ngimayelana nani lokuyiphatha kwakho? Hamba uyobabona ukuthi bajabule kanjani. Kodwa ke buka uma ungafuni ukuhamba yekela inkinga. Hamba kuyotshela ugogo manje. Hamba uyomtshela ugogo. Uzo understand. Bonke nje bakulindile ezantsi. Ngiyacabanga nabo bazobuyela inhlelweni zabo. Hamba. Thatha ikhwama zakho. Manasi, ngena. Sengiyahamba. Ngizobona usisi la. Manasi, uMonica ubekudinga ngempela la ekhaya. Ngiyabonga. Ukuthi nje awuvelange wayihlalela wena. Vikranti. Ey. Besikhona isidingo. Sisi. Sengiyahamba. Ave ngibonga bandla. Indlela ongisiza ngayo nje ngokuhlala la ekhaya. Ngiswela amazwi yazi. Hawu kahle sisi wena. Asambeni kuzoba late. Ngicela singahambi. Awu sesibuyela lapho manje futhi. Yini engiyoyenza vele mina laphana Vikranti? Cha uzohlala nje ungenzi lutho khuleka. Asambe. Asambeni. Vikranti mina lokhu ngafika la ekhaya lo anti akangiphathi kahle. Ngisho ngibuka nje ungibuka kabi yazi. Yabo le ndlela ngiphatha ngayo iyona kanye nami sengizomphatha ngayo. Buka la. Uyabona nje mengangiphathi kahle ngiyacela ungalindele ukuthi mina ngizomphatha kahle. Ngoba ngempela nje mina ngikhathele Vikranti. Ukumnika inhlonipho yena ahlulekayo ukunginika yona. Lokho nje ngeke nje kwenzeke. U-anti nje mina ngimazele ekukhuleni kwami. Ngeke ayenze lonto. Akasiyo umuntu onjalo akenzi kanjalo kuyivakashi. Asambeni. Oh iyona ndlela ocabanga ngayo ke Vikranti. Mina ngiboni kanjalo. Ubungayibona indlela kade yenza ngayo ngesikhathi sihleli nogogo. Uyabona nje kuba ngibizwa ngogogo mina bengengiye kuloya anti wakho. Ngiyakucela Vikranti uyicabangisise lento. Inzima ngempela kumina ngiyakucela. Icabangisise. Asambe. Hi. Awukwazi ukwehla la? Bengimtshelile udriver ukuthi wehla kuphi. Na cash hamba.
Andikwenze njani manje? Uhambile uye kuma wakhe. Wena ungakhathazeki. Ngizobhekana nokunye. Ngizokhenlisha Uye kuma wakhe? kuma wakhe. Anti uyenzeleni lento? Angiyithandi yonke nje mina lento. Ayibo siyaphi? Ngikhuluma nawe kanti siyaphi? Siyaphi? Iye wena. Iye wena. Kanti ungisaphi ngempela? Ngiphendule ngikhuluma nawe. Misa le moto njengamanje ngiyakutshela misa le moto. Imisa noma ngiyayidonsa le handbrake. Ngithe ima. Ima la eceleni. Phuma la emotweni. Manje. Cabanga ukuthi ngiyadlala wena. Monica, ulana wena? Futhi wedwa uphu Vikrant? Aw. Unimali unithathe nobabili Eh. Ayibo kwenze njani? Indaba kube khona ingozi, indaba kwenze njani? Ehlisa ngamaphaphu phansi. Woza ngaphakathi wena. Maye kwenze njani Monica? Kungani ungasho lutho? Monica, are you okay? Ayibo kwenze Monica khuluma kwenze njani? Mawungakhulumi manje siwazi kanjani sina khuluma. Awumbukeke, akafuni ngisho lutho futhi akafuni ukungena la endlini. Thina sothinike manje. UVikrant ube naye lapha nonimala futhi bekhona. Ayibo kwenze njani? Khonto yakhuluma yangephutha lapha ngosuku lomshado kodwa ke ayingathi iyafakaziseka ke manje. Ungaphutheka. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on yours truly zizonke isonke DSTV channel 169.